Siphinde sibonga uNkulunkulu ngalethhuba asenzele lona kulolu suku. Sisabuka ke izifundo zokuqala zamaKristu. Namhlanje ke isifundo number 25 la sibuka khona isihloko esithi Hlanganyela nebandla emisebenzini yonke emihle. Hlanganyela nebandla emisebenzini yonke emihle. Isifundo ke sizobuka kakhulu la encwadini ngokubhala kaPaula ebhayela ibandla laseRoma. Sizobuka la chapter 12 from verse 4 up to verse 8. Kulesi sikhathi ke noma kungxenye lezi zifundo esibukayo sibuka ke umuntu omusha ebandleni osanda kunezela ebandleni ngokulalela ivangeli leNkosi Jesu Kristu. Sibuka ukuthi ke lo mntwana kaNkuluNkulu fanele enzeni ebandleni. Sibuka la ukuthi ke umntwana kaNkuluNkulu unikeziwe sisonke ebandleni imisebenzi emihle okumele siyenze. Sizalelwe endlini yeNkosi, sabusiswa iNkosi. Zonke izibusiso zokomoya zitholakala ebandleni likaKristu. Kulindeleke ukuthi ke njengoba sisingabantwana bakaNkuluNkulu sithele izithelo ezinhle. Ezinye zezithelo ezinhle imisebenzi emihle uNkulunkulu ayilungisele thina singabantwana bakaNkulunkulu. So ke le misebenzi uNkulunkulu wayilungisela umhlaba ongakasekelwa. Uma ubuka incwadi yabaseFesu chapter 2 verse 10 lapho uPaula wazisa abazalwane ukuthi njengoba benziwe idala ezisha ezintsha kuKristu Jesu, sadalelwa ke uthi usebenzisa igama la ukuthi sidala imisebenzi emisha emihle uNkulunkulu ayibeka msuka lo mhlaba ungakasekelwa. Okusho ukuthi ke imisebenzi esikhuluma ngayo emele yenziwe ebandleni uNkulunkulu wayecabanga noma wayehlela umhlaba ungakasekelwa. Okusho ukuthi okwenzeka ebandleni uhlelo kaNkulunkulu ukubonisa lapho ukuthi uNkulunkulu uluthando futhi uNkulunkulu esimkhonzayo uyahlela. Okusho ukuthi mina engihamba manje ngemisebenzi kaNkulunkulu ayishilo ngithokozisa uNkulunkulu ngokwenza kanjalo. So ke amaKristu kanemisebenzi emihle akumele ahambe kuyo. Ingakho ke sibuka ke lesifundo kabanzi ukuze ukuthi uma ngisebandleni ngumntana kaNkulunkulu ngazi ukuthi fanele ngenzeni. uNkulunkulu akasibizelanga kuba sizohlala singenzi lutho. Akasibizelanga ukuthi ke sizobuka abanye besebenza. uNkulunkulu usibizele ukuthi nathi sisebenze. Sizobuka kula mavesi esiwabuka la ngokubhala kaPaula ubonisa ukuthi uPaula sinemisebenzi eyahlukahlukene, senza imisebenzi eyahlukahlukene ebandleni. Sizoyibuka ke lencwadi la kuncwadi yabaseRoma chapter 12 uverse 4 to 8. Uthi ke lana ke ngokuba njengalokhu sinezitho eziningi emzimbeni munye, kepha izitho zonke azinamsebenzi munye. Kanjalo thina esibaningi simzimba munye kuKristu, kepha ngabanye siyizitho omunye esomunye. Sinezipho zomusa ezehlukileyo ngokomusa esiphiweyo. Uma singesokuprofetha asiprofethe ngesilinganiso sokukholwa. Uma singesokukhonza kube senkonzweni. Ofundisayo kube sekufundiseni. Olalelayo ekulaleleni. Owabayo enze ngobuqotho. Oholayo ngenkuthalo. Ohawukelayo ngentokozo. So umpostoli uPaula la uveza ke izipho esinikeze zona. Uyabonisa ukuthi lezi zitho umsebenzi wazo ukwakha umzimba kaKristu. Ubonisa ukuthi ke njengoba sisebandleni sisonke singabazane senza umzimba kaKristu, umzimba munye. Kodwa ke njengoba umzimba umunye akusho ukuthi zonke izitho zenza umsebenzi owodwa. So ke siyizitho kuKristu Jesu ezahlukahlukene sakho umzimba kaKristu. So ke siphiwe ke iziphiwo, siphiwe izipho ezibekwa kuNkulunkulu kuba sisebenze, sinikeze imisebenzi endlini yakho kuba sisebenze, simsebenzele uNkulunkulu. Njengalokho ke
Njengalokho sibaningi ebandleni siyizitho ezakha umzimba owodwa kaKristu. Thina sonke siyizitho omunye esomunye, njengalokhu izitho zinemsebenzi eyahlukeneyo kanjalo nathi yilo nalo unomsebenzi awuphathisiwe yiNkosi ukwakha ibandla. So ke le misebenzi esibuka la eyahlukahlukene ukwakha ibandla likaNkulunkulu. So nawe kumntana kaNkulunkulu osandafika ebandleni omntana kaNkulunkulu, uNkulunkulu ukunikezile isipho nomsebenzi ebandleni. So unendima ozoyidlala ebandleni yokwakha ibandla likaNkulunkulu. uNkulunkulu udinga izisebenzi, udinga abantu abazosebenza ebandleni lakhe, hayi abantu abazohlala bangenzi lutho. So ke simele ukusebenza ngokubambisana nokwelekelelana. So lo mqondo okoveza la uPaula usebenzisa imizimba yethu ukubonisa indlela ekufanele sisebenze ngayo. Imizimba lesinikezwe uNkulunkulu esinayo njengoba siphila, kunezandla, kunenyawo, kunamehlo, kunolimi, kunamakhala. Lezi zitho ezisemzimbeni wethu zenza imisebenzi yahlukahlukene, kodwa zisebenza ngokubambisana, zisebenza ngokulalela inhloko, ngokulalela ikhanda leli liphethe umzimba wami. Kanjalo-ke nasebandleni siphiwe izipho ngokwahlukana kwethu, kodwa sisebenza silekelelana ukuthobela inhloko yethu okuKristu, ngoba inhloko yomzimba okulibandla nguKristu. Uma ufuna incwadi yabaseFesu chapter 1 verse 22 to verse 23, uPaul lapho uveza ukuthi uNkulunkulu wambeka ngaphansi kwakho konke, uyabona, wamisa ukuba abe yinhloko nakulo ibandla elingumzimba wakhe ogcwalisa konke kukho konke. So ke sibuka ukuthi ke ibandla lingumzimba kaKristu, inhloko yomzimba nguKristu. So ke singamalunga komzimba kaKristu sinezipho yebo ezahlukahlukene, kodwa sisebenzela igoal eyodwa, ukukuthokozisa inhloko, ukuthobela inhloko yethu okuKristu. So ke singabazalwane ke siyalekelelana, siyabambisana ngenhloso yokwenza njani na, yokwakha umzimba kaKristu. Okwesibili, ngenhloso yokuba sithobele iNkosi yethu okuJesu Kristu. Njengoba sibaningi sonke siyizitha zomzimba munye, yilo nalo uyisitho esibalulekile esinomsebenzi omkhulu ebandleni. Ngesinye isikhathi sizibuke ebandleni singeyilutho, ngoba sibuka ezinye zezinto ezenzeka ebandleni nemisebenzi yenziwe ebandleni sengathi lo msebenzi ebalekile. Ngenza umzekelo, umuntu ofundisayo noma umuntu oshumayelayo, njengoba evela phambi kwethu, ebonakala phambi kwethu ngosuku lokuqala eviki, kubukeka ngathi lo msebenzi obaluleke kakhulu ukudlula eminye. Eminye imisebenzi nje engayibala, ukulungisela indawo la sizokhonza khona, ukulungisela isidlo seNkosi, ukusiza ngesikhathi ukhanjiswa impahla kwabampofu. Yonke le misebenzi ngesinye isikhathi iyayibukeke ideleleka, ibukeka kuyimisebenzi ephansi. Kanti uma sibuka umzimba kaKristu, uma sibuka ibandla, yonke le misebenzi kuNkulunkulu imisebenzi ebalulekile, nesitho esincane nomsebenzi esingawubuka ngathi mncane uyasiza lo msebenzi kuwo umzimba ukuwakha. Ake ngibeke nje ngomzimba wami enginawo, kunezitho okungabukeka ngathi zibaluleke kakhulu. Ukwenza umzekelo, iy'nyawo zami, izandla zami, zingabukeka lezo zitho ngathi zibaluleke kakhulu, ngoba yizo esikhathini esiningi ey'thwala umzimba, yizo futhi ey'sebenzayo izandla. So kungathatheka sengathi lezi zitho zimqoka, zibalulekile. Masingalinganisa ngezitho-ke ezinye ezibukeka ngathi hayi aziyilutho, ake sithathe mhlambe into efana njengesikhumba somuntu. Ngesinye isikhathi umuntu angabuka ngathi hayi asibalulekile, kodwa uma ngingasisusa isikhumba sami, umzimba wonke uzolimala. Nezandla lezi ngeke zisebenze, iy'nyawo lezi ngeke zisebenze. So kuyasibonisa ukuthi nezitho ezincinyane emzimbeni yethu uma singayisusa, umkhulu umonakalo ongenzeka emzimbeni.
So akusho ukuthi ke isitho esibonakala sigqamile emzimbeni womuntu noma esibonakala sisobala noma esibonakala sisebenza kakhulu kubeke umqondo sengathi isona esibaluleke kakhulu. So imizimba yethu nje umoya engcolo ukhethela ngoPaul ebhala la ukusebenzisa umzimba usibonisa ukuthi emzimbeni ethu masibuka nathi masingacabanga ukuthi kunezitho ezingabalekile, masingacabanga ukuthi kunezitho ezincinyane. Zonke izitho emzimbeni yethu zibalekile ngoba zenza umsebenzi obalekile nomqoka ukusiza ukuthi umzimba usebenze, umzimba uthobele inhloko, umzimba wenza umsebenzi ngokuyalwa inhloko. So ke nasebandleni umqondo njalo. Asikwazi ukuthi ke kunabazana abangabalekile. So kuba iphutha ke kithi esingabashumayeli masingabeka umqondo sengathi ukushumayela ebandleni kona okubalekile. Yebo kubalekile kodwa kusumsebenzi omkhulu ukudlula yonke imisebenzi. So sibuka ukuthi ke la siwumzimba kaKristu. Nawe mntana omusha kaNkulunkulu usanda kunezela ebandleni, ubalekile ebandleni, kunomsebenzi omkhulu okumele uwenze ebandleni. So kwenzeke lokhu ngenjabulo, ngentokozo, wazi ukuthi nanoma kuncanyana kangakanani emehlweni ethu uNkulunkulu ukubona kukhulu ngoba usuke uthobela yena. Esikubonayo ukuthi ke masifuna incwadi yabaseKorinte chapter 12 uverse 15 to 16 uPaul la uveza ngalo mzimba esikhuluma ngawo ebonisa izitho esiyizo endlini yeNkosi, ebonisa ngokusebenza kwethu ebandleni. Sizoyibuka ke lencwadi la kwabaseKorinte bokuqala uchapter 12 uverse 15 to 16 ukuthi ke makungabikho isitho esizibukela phansi sithi mina angisikhona okomzimba. Ngamanye amazwi akungabi khona umzana ozibona engaphandle komzimba, engabalekile, eyinto engathi shu emzimbeni kaKristu. So kumqoka ke sonke singabazana ukuthi abazali bethu singabenzi sengathi abayilutho ebandleni. Wonke umuntu unomsebenzi, umsebenzi awenzayo kubalekile. Uthi ke la uPaula kuverse 12 and 13 ngokuba njengomzimba umunye kepha unezitho eziningi, nezitho zonke zomzimba nokuba ziziningi zingumzimba munye, unjalo ke noKristu. Ngokuba ngamoya munye thina sonke sabhaphathiswa sibe mzimba munye, noma singabaJuda, noma singamaGreki, noma sizigqila, noma singabakhululekileyo, thina sonke saphuziswa moya munye. Sesiyabuka ukusenza silingana, sesiyabuka ukusenza noma sinemsebenzi ehlukahlukene ebandleni okusenza sifane ukuthi sonke sabhabhadiswa samukela umoya munye. So akekho komkhulu nomncinyane phakathi kwethu. Akufanelanga kube khona umzalwane phakathi kwethu ozibona emncinyane ngoba sonke sathola umoya munye ovela kuNkulunkulu. So ke kusibonisa ke lokhu ukuthi ke ebandleni kufanele siqaphele ukuthi singenzi ukuthi kube khona abantu ababukeka ngathi baphezulu, kube khona abantu ababukeka ngathi bancinyane. Senza ama-class ebandleni ukuthi hayi kunezikhundla, kunabantu abakuleli izinga. uNkulunkulu akakuvezi lokho, uveza sonke sifana noma senza imisebenzi yahlukahlukene kodwa kuNkulunkulu samukelekile futhi siyalingana. Siyabuka la ukuthi mase sibuka nokwezizwe. Uma uNkulunkulu ebuka ibandla, akalibuka ibandla ukuthi wena umJuda, wena umGreki, wena umZulu, wena umXhosa, usibuka sonke singabantwana bakaNkulunkulu. Okusho ukuthi ebandleni likaKristu akuvumelekile ukuba sicwasane ngwani ngokwezizwe. Akufanelanga sibuke esinye isizwe sisikhulu kunesinye. Akufanelanga sibuka abanye bengcono kunabanye ebandleni kaNkulunkulu. Sonke siyalingana. Ingakho ebeka igaba zabantu. Ubeka igaba zabantu la ngokwani ngokwe-race, ubeka igaba zabantu ngani futhi nangokukhuleka nakuba zigqila. So uma kukhona umuntu osebenza ebandleni ngalezo zikhathi oyisigqila
ephendukela waba umKristu bese kuba khona umuntu okhululekile. Lo okhululekile akufanelanga abuke lo wesigqila ngathi akayilutho ebandleni likaKristu. Ingane kunjalo ukuthi sonke samukela moya munye obuya kuNkulunkulu. So futhi ke kungabikho sitho esizikhukhumezayo sithi kwezinye izitho angikudingi. Ngamanye amazwi mangingabi khona phakathi kwethu ozikhukhumezayo. Enye inkinga eyenza ukuthi ebandleni abashumayeli bethu bawe ekukholweni, abashumayeli bethu noma sebewile ekukholweni ukuthi kuthe besebenza ebandleni njengoba bevela beyisitho esibonela ngathi sikhulu ngoba bayashumayela. Uma sebengena esonweni ngenxa ukuthi sekungene kubo umoya wokukhukhumala, akusekho ukuzibona ukuthi phela ngumntana kaNkulunkulu, fanele ngizithobe ebandleni, ngizithobe kuNkulunkulu. So ngenxa ukuthi usezibuka ukuthi umkhulu kunabanye abazalwane noma esenza isono akasezihlisi ukuba acele intethelelo ukuba aphenduke ebandleni. Sinabashumayeli abaningi abalithathile ibandla bawalifaka ehlathini. Inkinga ikuphi? Umzalwane ungenile esonweni. Uma esengena esonweni wahluleka ukuthi azehlise, wahluleka ukuthi aphenduke. Nangempela ibandla walifaka ezifundisweni zokuduka. Walenzisa ibandla izinto ezingafanele ngoba yena esewile ekukholweni. So maye kithina ke ekakhulukazi abashumayeli ebandleni abenza ibandla lingamthobeli uKristu. Sekwenzakaleni umzalwane ungena esonweni wahluleka ukuphenduka, usefuna ukuthi ke ibandla lihambe ngemfundiso yakhe ephambene nezwi likaNkulunkulu. Sinamahlelo agcwele kangaka, sinabantu abavule amasonto abo begcwele kangaka. Inkinga ikuphi kakhulu? Sebekhukhumele, abakwazi ukuthoba, abakwazi ukuba abantu balibone iphutha labo baphenduke. Sengathi iNkosi ingasinikeza lowo moya ukuthi uma kuvela kithina okuyiphutha, okuyisono, siphenduke phambi kaNkulunkulu, singamvumeli uSathane asenze ukuba sikhukhumale. So ke akufanele kube nesitho nesisodwa endlini yeNkosi esizokhukhumala sizibone sisikhulu kunesinye. Ngamanye amazwi ngibona abanye abazane bebancane kimina, ngizibona ngimina ngimkhulu. Isayini yomuntu ke osewile ekukholweni esebandleni yiyo leyo. Uthatha umoya wezwe, phela ezweni kuvela ukuyikhukhumeza ngkwani ngokwengcebo, kuvela ukuyikhukhumeza ngani ngokwemfundo. Kunabazana bethu abathatha lezo zinto zasezweni bazilethe ebandleni, bafuna ukuthi kube nani, kube nezitulo ebandleni, kube nabantu esibathobelayo ebandleni, ndani ukuthi sithobele ubani? uKristu. So kuyenzeka ke nasendlini yeNkosi kufanele siqaphele kakhulukazi thina esingabashumayeli ukuthi leyo nto ingamili kuthini ukuthi sizibone sibakhulu kunabanye abazalwane. So umqondo okovezwa la ngebandla ukuthi ibandla sinikezwe umoya munye, uNkulunkulu sibuka silingana, siyalingana phambi kaNkulunkulu, ukuthi nje sinikeze imisebenzi yahlukahlukene. Kuyenzeka ukuthi kumsebenzi engiphiwe wona wokufundisa kubonakala ngigqamile ebandleni, bese kuletha umqondo sengathi yimina engibalekile ebandleni ukudlula nabo bonke abantu. Njengoba ngishilo emzimbeni yami kunezitho ezifihlekile ezenza imisebenzi ebaleka kakhulu emzimbeni wami, zifihlekile azibonwa abantu. Kodwa uma ngasisusa leso sitho esifihlekile emzimbeni wami, umzimba wonke uzolimala. Lezi zitho ezibonakalayo sengathi zibalekile emzimbeni wami zizoma zingasebenzi. Ake ngithathe nje for an example inhliziyo yami, ayibonwa abantu inhliziyo yami ukuthi inhliziyo yami injani, yenza ngaleso sikhathi. Kubonakala ubuso bami, kubonakala izandla zami, kubonakala umzimba wami. So kungathatheka ngathi inhliziyo ayibalekile. Kodwa ake kube khona umuntu okoyikhipha inhliziyo yami emzimbeni wami. Umzimba wami wonke uzoma ungasasebenzi. So umqondo kufanele sibe nawo ke ebandleni ukuthi singalinge sizibuke sibalekile kunabanye abazalwane. Singalinge senze ibandla lifane nezwe, sifake izikhundla, sifake ukuphakama phakathi kwethu, sifake ukukhukhumala.
Ngoba abazane bethu mase bejwayelene nezwe, athe uNkulunkulu singajwayelani nalo, singayenzi abangane nalo. Mawufunda incwadi eqala kaJohane chapter 2 verse 15 ukuthi singalithandi izwe nezinto zalo. Uyabona? Ngoba umuntu othanda izwe akanalo uthando lukaNkulunkulu, akanayo uNkulunkulu. Usho kanjalo uJohane. So ke sinabazana bethu abathatha izwe balethe ebandleni, bafune siphile njengezwe, sikhukhumale, sibukane ukuthi umzalwane ubani unayiphi degree. Ebandleni asibukani kanjalo. Izitho zonke ziyalingana. Uthi ke lana ke uPaul amasifunda la ku21 sehla nayo uthi iso alinakusho esandleni ukuthi angikudingi, nekhanda futhi alinakusho ezinyaweni ukuthi angikudingi. So umoya uma usukhona, umoya okhukhumala ebandleni, kuvela lezi inkulumo ezinje, kuvela leliso linje sibuka abanye abazalwane. So mawehla nayo uPaul ukhuza lezo zinto ukuthi ebandleni akufanelanga sibukane ngokwezigaba njengoba izwe libukana ngokwezigaba. Kunamaklasi, kunabantu abafundile, kunabantu abagogodile, kuze kuthiwa hayi lo mzalwane umzalwane noma eseshona kuba khona ilanguage esiyikhulumayo even isikhona kubazana lo language engafanelanga itholakale kithini. Makushona umzalwane obe umshumayeli obesebenza ebandleni kuze kuthiwa a spiritual giant has passed away. Sizibuze ukuthi ke uma kushona umzalwane ke ebandleni, umama owathembeka iminyaka yonke esebandleni, waphila impilo engcwele, eyithulela ngokuthula, uma eshona lo mzalwane vele kuthiwa hayi kushonile udade esibanibani obethanda iNkosi. Kodwa makushonela umshumayeli omkhulu kuthiwa kushone igiant. Uyabona umqondo uthini? Ubonisa ukuthi kunabakhulu phakathi kwethu. Uyabona? Lo moya ke umoya ongafanelanga ukuthi ube khona phakathi kwethu. Akufanelanga sicwasane, akufanelanga sibukane sengathi kukhona abakhulu phakathi kwethu. Siyizitho omunye esomunye, siyadingana. Ilokhu Paul akuveza incwadi esiqale kuyo esibukayo abaseRoma ukuthi njengoba siyizitho emzimbeni munye kaKristu, kubonisa umqondo ukuthi siyadingana. Asikho isitho esingasebenza emzimbeni wami uma singaphandle komzimba. Nomzalwane akekho umzalwane ongaphila kahle, akhule kahle ekukholweni, athembeke eNkosini uma ehlala engaphandle kwebandla. Sinabantu hayi mina anginankinga ngeke ngiye ebandleni ngokukhonza uNkulunkulu, ngeke ngihlanganyele ebandleni nemisebenzi yebandla ngoba uma ngihlele ekhaya ngikhuleka mina ngingedwa ku right, ayikho inkinga. Umqondo onjalo awutholakala ezweni. Umzalwane, umntana kaNkulunkulu uyahlanganyela nebandla. Mawufunda incwadi yeZifundo 2 verse 42, ibandla lokuqala, abazana bokuqala babeqinisela njalo esifundisweni sani sabapostoli emkhulekweni. Kubonisa ukuthi labazana babehlanganyela, not only ekuhlanganyeleni ekukhonzeni, nasemsebenzini yonke emihle. Mawufunda uverse 42 wehla nayo uverse 43 44, sibona kuvela abampofu phakathi kwabo. Abazane bathengisa ngempahla yabo, bahlanganyela kuwo konke izidingo zebandla, banikela, okusho ukuthi bahlanganyela kuyo yonke imisebenzi emihle. Yilokho esikukhulumayo ukuthi nawe umntana kaNkulunkulu uyahlanganyela emsebenzini yonke emihle yebandla. So ke siyadingana. Siyizitho ezisebenza ngokubambisana nokulekelelana. Ke sibukeke la uPaul ekhuluma nebandla laseEfesu, ekhuluma ngalo ibandla. Uthini nama ekhuluma ngebandla? Ubonisa ngathi ukuthi fanele silikhulume iqiniso ngothando. Inhloso isikhuluma iqiniso ngothando ukuthi sakhane, silekelelane emzimbeni weNkosi. Zofunda la incwadi yabaseEfesu chapter 4 verse 15 to 16. Kodwa sithi sikhuluma iqiniso ngothando, sikhulele ngakho konke kuyo oyinhloko uKristu, okungayo umzimba wonke uhlanganisiwe ubambene ngokwelekelelana kwamalunga onke awo njengokusebenza okulinganiselwe yilelo nalelo lungu kukhuliswe umzimba ube yisakhiwo othandweni. Siyabuka isisekelo saleli bandla, uthando.
ekukhulumeni kwalo bandla uthando. Ingakho likhulunywa iqiniso ngani ngothando ukuze sikhule emzimbeni weNkosi. So usebuka ke lo mzimba okuyilibandla uhlanganisiwe. Ukusho ukuthi lo mzimba munye ubambene, lo mzimba lamalungu ayalekelelana ukwakha umuzi kaNkulunkulu, ukwakha ibandla likaNkulunkulu. So uma usebandleni uyasebenzisana nebandla, uyabalekela abazalwane. Uma ungekho emsebenzini kaNkulunkulu kunespace sakho esishodayo esenza ukuthi umsebenzi kaNkulunkulu ungenzeki kahle ngoba wena wukho. Kuyasikhombisa ukuthi umzalwane impilo yakhe ayipheli kuphela ngosuku lokuqala eviki. Ukukholwa kwethu akuqali uma kuvuka usuku lokuqala eviki kuphela uma inkonzo iphuma bese ukuthi le insuku eziyisithupha the next 6 days asimphilile uNkulunkulu. Kubonisa ukuthi kuzo zonke lezi insuku kuze kufike usuku lokuqala eviki uma siyokhonza siphilela uNkulunkulu. So sinemsebenzi esiyenzayo ebandleni phakathi neviki, siyanabelana siyabelana imisebenzi okufanele siyenze ebandleni. Kusibonisa ukuthi ukwakha ibandla aqali kuphela ngosuku lokuqala eviki. Phakathi neviki siyasebenza. Uma kuhlupheka esisodwa kuhlupheka zonke. Uma kudunyisa esisodwa kuthokoza izitho zonke kanye naso. 1 Corinthians 12 verse 26. So uPaul lapha kubaseKorinte uthi uma kukhona esisodwa isitho emzimbeni wami silimele, ake ngithi nje izinyo lami libhlungu, umzimba wonke uba on standstill uku-attenda lenkinga ekhona kuphi ezinyweni lami. Uma kunenkinga unyaweni, umzimba wami wonke uphatheka kabi, umzimba wami wonke awukwazi ukusebenza ngendlela ejwayelekile ngoba kunenkinga ekhona unyawo lami libhlungu. So nasebandleni uma kukhona umzalwane ophatheke kabi kufanele sithithane kanjalo, kungabi nje as usual uma umzalwane wami elambile, uma umzalwane wami ehlupheka, uma umzalwane wami elimele, uma umzalwane wami ephatheke kabi. Kufanele ngibe seduze ngimsize njengalokhu kwenzeka emzimbeni wami. So ke sibuka ibandla likaKristu lisebenza, libambisene, lisebenza njengomzimba. Sibuka ukuthi ke la kufanele emzimbeni sibambisane, uma sithokoza isithi sisodwa nathi sonke siyathokoza naso. Ngokusebenza ngokuhlanganyela sikhuluma zwi linye, siba nomqondo munye nokubona kunye, akukho okungasehlukanisa. Mawubuka kuGenesis chapter 1 verse 6, Genesis chapter 11 verse 1 to 6, ngalesikhathi uNkulunkulu umhlaba uchithile ngozamcolo, kusinda ke uNoah nabantwana bakhe nomuzi wakhe. Uma umhlaba ke uNkulunkulu esewukhulisa ngalemndeni emithathu amadodana akhe uNoah, kuvela isizwe. Lesizwe ngenxa ukuthi sikhuluma ulimi lunye, ngenxa ukuthi labantu babuya kumuntu omunye, ngalesikhathi babuya kuNoah bamqondo munye. Sebekhohliwe ukuthi uNkulunkulu into ayikhulumile seleqaleni ngomhlaba mayakha umuntu wayethi umuntu makagcwala umhlaba makawandise. Intando kaNkulunkulu lo mawufuna incwadi kaGenesis chapter 1 verse 27 uya ku verse 28, uNkulunkulu wayehlese ukuthi umuntu agcwalise umhlaba. So naba laba abantu bathi hayi thina sokwakha umbhoshongo ngoba thina sifuna ukuya kuNkulunkulu. Yabona umqondo womuntu unomqondo ukuthi uNkulunkulu kuphi, ule phezulu ezulwini. So bakha umbhoshongo-ke. Yabona umqondo womuntu ukuthi umfishane. Kodwa sikubukayo la ukuthi into abebenayo babe nokusebenzisana, babekhuluma ulimi lunye, babebona kubona kunye, babe nenhloso eyodwa. Inhloso yabo kokuyini? Kwakukwakha umbhoshongo ozoya kuphi ezulwini. Yabona ingqondo yabo basebenzela into eyodwa laba bantu. uNkulunkulu ebabuka laba bantu ukuthi hey, inkinga enkulu la ukuthi banolimo olulodwa, banokubona okukodwa. Wasithi uNkulunkulu ngizokusanganisa ini ulimi lwabo. Base beqale bekhuluma izilimi enjani ezingafani. Kwase kuvela ini ukwahlukana. Omunye wayale, omunye wagcwala kumhlaba nje ubugcwele namhlanje. Ugcwele abantu. So sibuka ukuthi ke
There's power ekukhulumeni ulimi elilodwa. There's power ekuboneni kunjani okukodwa ngoba ayikho into ezosahlukanisa uma sikhuluma lumlunye sibona kubona kunye. Yilokhu kufanele kube khona ebandleni. Uma sibona kubona kunye, sikhuluma lumlimi lunye, sisebenza sihlanganyela emisebenzini yonke emihle, awukho kuzosihlukanisa. Futhi ayikho into esothi masiyenza isahlule. Uyabona? Ngoba sisebenza simunye. We have one goal. We speak one language and we have one master. Yilokho kufanele kube khona ebandleni. So umuntu uma ibandla lihlele imisebenzi kuvela nje iqeqe ebandla labantu abawu10 bese abanye abasebandleni abakhona mhlawumbe bawu100 bahlela benze lutho. Uyabona into libandla already lihandicapped angeke lenze lutho ngoba kukhona abadonsela emumva kukhona abaya phambili. Sibuka ukuthi ibandla ke kufanele lisebenzisane. Uma ekhuluma la uSolomoni ngesikhathi esamsaba uNkulunkulu esahamba noNkulunkulu, uma sibuka la ekhuluma eqhutshwa umoya ongcwele la ekhuluma la kumshumayeli Ecclesiastes ukhuluma ngokubaleka kokuthi umuntu asebenzisane nabanye abantu. Ubonisa ukuthi uma umuntu eyedwa ngeke akwazi uku-achieve izinto ezinkulu, kodwa uma enomunye umuntu uyakwazi ukuthi a-achieve okukhulu. Kusibonisa ukuthi siyadingana ebandleni, siyadingana singabantwana bakaNkulunkulu. Angeke laphumelela icebo likaNkulunkulu ngaphandle kwabazane bethu. Angeke ngakwazi ukufinyelela kulezi zinto uNkulunkulu ayihlosile ebandleni lakhe ngaphandle kwabazane bami. So uma kukhona ilunga elithi angibadinga abanye abazalwane, lelo lunga alimsabi uNkulunkulu. Lo mzana akamsabi uNkulunkulu, akaboni ukubaleka kokusebenzisana emzimbeni kaKristu. Sibuka ke incwadi kaMshumayeli la Ecclesiastes chapter 4 la sofunda khona uverse 9 up to verse 12. Ithi la kungcono ababili kunoyedwa ngokuba banomvuzo omkhulu ngomshikashiwa wabo. Ukuba uma bewa omunye uyavusa umngani wakhe, kepha maye kuye oyedwa lapho ewa engenawesibili wokumvusa. Futhi uma ababili belele ndawonye banokufudumala, kepha oyedwa angafudumala kanjani na? Nakuba umuntu ahlula oyedwa, ababili bayakuma phambi kwakhe, nentambo emicu emithathu ayisheshi ukugqashuka. Sibuka ke la ukubaleka ukuthi sisebenzisana ebandleni. uSolomon la uveza ngokuhlakanipha enikezwe uNkulunkulu uthi kungcono ababili kunoyedwa. Uveza izinto empilweni yethu uma sizibuka physically ezibonisa ukuthi uma sisibabili senza kahle. Yabona abantu ababili mabenza umsebenzi bebabili noma bebathathi, iproductivity iyakhula. So uma ngisebenza ngingedwa, mhlambe ngithunga ingubo, ayengithi ngisebenza ngingedwa, iproductivity uma ngisebenza ngingedwa is very low. Kodwa uma sibabili sibathathu, iproductivity doubles. Yabona? Sibuka ukuthi ke uma sibabili, uma sisebenzisana ebandleni, sisikelelelana ebandleni, kukhulu esingak-achieve ebandleni than ngingedwa. Ubeka futhi la uma umuntu ewa ebandleni singabazane siyawa, abazane baya ekholweni bayalimala, abazane bathola ukulahlekelwa, abanye balahlekelwa zihlobo. Uma kuvela abazalwane babo bebaphakamisa, bebakhuthaza, bebaduduza, uyabona lo mzane uyasukuma uyaqhubeka ngendlela yakhe yani yokukholo. Sibuka ke ukubaleka kwabazane bethu. Uthi futhi amababili belele ndawonye, uma umuntu elele yedwa kumakhaza, akufani uma kunomunye umuntu elele naye bayafudumezana. Uma iveza okunye futhi la ukuthi nentambo uma ibophe kathathu nentambo umucodwa, kulula ukuthi intambo ewumucodwa inqamuke kunentambo eluke kathathu, kusho ukuthi iba stronger. Kubonisa ukuthi ke ebandleni siyadingana. Angeke
achieve that much uma singasebenzisani singabazalwane. Uma abazalwane ebandleni engikulo kungabazalwane nje abathatha ababili abavelayo emisebenzini kaNkuluNkulu, thina sonke siwu100 sihlela senza ulutho. Uyabona lelo bandla lilimele already. Angeke la achieve that much, angeke libonakala emphakathini ngoba asebenzisani. Into esenza ukuthi ke bazalwane ebandleni amahlela asedlule kangaka ukuthi kusebenza abancane. Esikhathini esiningi kusebenza umshumayeli. Umshumayeli huye ohlela indawo yokukhonza. Umshumayeli huye olungisa isidlo. Umshumayeli huye futhi okhuthaza abazalwane ukuthi beze enkonzweni. Umshumayeli huye ovakashela abazalwane. Umshumayeli huye obheka abantu abampofu. Kanti abazane bonke laba khona benzani? So yabona lo muntu oyedwa uma engekho umsebenzi wonke webandla unjani umile. Bazana kufanelanga ube kanjalo. So umshumayeli, umsebenzi wokushumayela ukwenzani? Ukushumayela. Uma sinomshumayeli ebandleni umsebenzi wakhe ukushumayela, akusumsebenzi yebo angasiza makuthiwa usiza abampofu. Kodwa kufanele kube khona umuntu obekwayo ebandleni okumsebenzi wakhe ukuthi abela nje abanjani abampofu. Babenza kanjalo abapostoli. Babebeka abantu ukwenza imisebenzi eyahlukahlukeneyo ebandleni. Sibukele lapha ke incwadi incwadi yabaseRoma lebesibuka esiqale ngayo. Uma ufunda ke uchapter 4 wakhona ufunda chapter 12 wakhona ufunda khona from verse 7 to verse 8. uPaul uveza lapho imisebenzi yahlukahlukene ebandleni. Abanye baphiwe iziphiko zokwenjani zokufundisa, abanye baphiwe iziphilo zokwenjani zokwabela abampofu, abanye ukududuza. So lezi zinto sizenze ebandleni ngoba sakha umzimba weNkosi. Yabona? So ke siphiwe ke lezi zinto uNkulunkulu ezahlukahlukene. Siphiwe izipho ezahlukaneyo yilo nalo njengokwamandla akhe. Masifuna la uJesu ebonisa ngombuso wezulu. Phela umbuso wezulu wayekhuluma ngebandla belizoza ukuthi umbuso wezulu nje. Uma ekhuluma ngale ndaba lapha kuMateyu 25 verse 14 to 30 uveza ngohlobo labantu abanikeze amathalente. Ithalente ke lalimele imali ethile futhi enkulu. Amathalente ngalezo zikhathi kwakwenziwa kakhulu amathalente egolide noma ithalente lesiliva. So kwakuyimali enkulu. Uma kuthiwa umuntu unikeze nje ithalente imali enkulu ngalezo zikhathi. So ke kunabantu abathathu akuboniswa ngabo embusweni wezulu. Lo mnikazi walamathalente wapha omunye ithalente elilodwa. Kwasho ukuthi lo onikeza ithalente elilodwa wasaba waligqiba ithalente lakhe, akazange asebenze. Khona umunye wanikeza amathalente amahlanu, wasebenza vele amathalente esenjani esemabili ngesikhathi umnikazi walamathalente esebuya esefuna inzuzo yakhe. Omunye wanikeza amathalente ngokwamandla akhe naye wasebenza. So sibuka ukuthi ebandleni sinikeziwe amathalente, sinikeziwe izipho ngokwamandla ethu. Kusibonisa ukuthi fanele sisebenze ngalamandla esinikeze wona, singabukeli nje abanye besebenza nesingenzi lutho. Sinezipho ezahlukaneyo, siyizitho omunye esomunye ukuba sisebenze sibambisane silekelelana. Umqondo uPaul oveza kakhulu incwadi yabaseRoma 12 umqondo wokulekelelana, umqondo wokusebenzisana, umqondo wokusizana, umqondo wokwakha ibandla. So mntana omusha kaKristu uma ufika ebandleni qonda ukuthi unomsebenzi onawo, bheka ikhono onalo. Mhlawumbe ikhono lakho ukhuthele ezandleni, mhlawumbe ikhono lakho ukhuthele emculweni. Letha lelo talent ebandleni lizokhulisa umzimba kabani kaNkuluNkulu. uNkulunkulu ubekile ke ebandleni izitho eziningi ukuba sibe mzimba munye, kungabikho isitho esithi asizidingi ezinye izitho. Sihlanganyele simunye imisebenzi yonke yebandla. Ilokhu uNkulunkulu akufunayo, sinikeze imisebenzi eyahlukahlukene. Umsebenzi omkhulu oqala ukushumayela ivangeli. Masifunda incwadi kaMark 16 verse 15 to 16. Umsebenzi omkhulu lo sinikeze wona. Wonke umzane fanele aphume ashumayele ivangeli. Okwesibili, sinikeze umsebenzi ukuthi uma kukhona abampofu phakathi kwethu. Incwadi yabaseGalatia chapter 6 verse 10 ubonisa lokhu
uPaul lapho ukuthi sikhuthalele ukupha abadinga usizo kithina. Eminye imisebenzi ekhona ukufundisa, uPaul ayibalile, imisebenzi yokukhuthaza abazalwane. Zonke lezi zinto zibekiwe ebandleni ukuthi mina ngihambe kuyo lo msebenzi leyo. Le misebenzi njengoba shilo uNkulunkulu wayilungisela umhlaba ungakasekelwa. Masifuna incwadi yabaseFesu 2 verse 10. Sengathi iNkosi ngasibusisa ekufundeni kwezilayo. Siphinde siqhubeke futhi ey'fundweni ey'balulekile zamaKristu asakhula eNkosini. iNkosi nibusise. Amen.